ukuthi nansi ivuleke. Bengaplanile ukusukuma. Ngizothi nje indaba eyodwa ebese ngihlala phansi. Cha loguqile uDelano Randuli. Ngisuke eThempelini laseThembeni kwaDukuza amen ngaphansi kwezone 4. Sibonga ukumenywa ke la kwamaphumulo. Umningi umsebenzi esibhekane nayo emathempelini njengosihlalo babantwana. Kodwa sidelile satha sizohlanganyela nabangcwele. Ayibonge Nkosi. Before nje ngene endabeni ngike ngiqala ukubonga kakhulu kosihlalo bethu abasiphethe. Inhlonipho nje sithola ngaphansi kwabo. Siyabonga kakhulu Kabazela. Ukhombisa ukusikhulisa baba ngoba indlela esibukile wenza ngayo iyasikhulisa ukuthi sazisana. Ayibonge Nkosi. Ayikho into ebaluleke nje ukwazisana. La kunabaphathi la abaphethe insizwe into enkulu kabe emhlabeni. Sizalwa sasazi ukuthi mangabe ingane umntwana kungeyomfana inakwe kakhulu ngisho indlela zayo zaziyo ngoba kusuke kufike umuntu ozoba umvikeli wekhaya kusasa. So la kunabaphathi beinsizwa abasiphethe emgidini. Ngibonga nje kakhulu ngokuthi uphakamise igama labo laziwe ngisho nasentsheni ngoba la yanhlasuthe egida lapha iyitsha lelisonto. Bantwana benkosi sendabeni enkulu kaShembe, indaba ejule kakhulu edinga umuntu ukuthi akufanele ukuthi ethi ungumntwana kaShembe. Ayibonge Nkosi. Ngelinye ilanga endaweni yaseDumbe kwake kwafika inkosi yamaNazaretha ulanga phuma Scott nabalokuthawu labahangula. Yathi mayifika inkosi kuleya ndawo yavuka ekseni ngelanga elaseqala kuyilanga lesibili ifikile. Yase sikhomba umfula ongezansi nje kulelazwe la yayikhona khona inkosi yamaNazaretha emadodeni eyayibuthise nawo. Ithi weinsizwa kunani kulo mfula loyane? Bathi hayi baba igama lelo mfula ikwaqubuka. Bathi baba luye libuyayo lapha yami. Seyiphelile inkomo zabantu nezimbuzi zabantu. Ngisho nabantu mabefika lapha yale bayasithela aphinda atholakala amathamba abo. Akusondela umuntu ngakho ke inkosi yamakhosi asayeza amaJalimane alibiyela lela damu ngoba linongozi kakhulu akusondeli lutho khona. Ithi inkosi yamaNazaretha akusondeli lutho khona. Ingane thina abashembe sesiyakhona manje. Bathi hayi baba akuvumelekile kuyadingakala ukuthi uhambe emaJalimane uyocela incwadi okuya kulela damu ngoba lela damu linomgozi kakhulu. Akusondeli lutho ngempela khona nje okunegazi akusondeli. Ithi inkosi yamaNazaretha ngikhombisana ama-office naboshembe sesiyakhona. Yase sisuke inkosi yamaNazaretha abantwana benkosi hamba nezinsizwa. Ngiyabuka ngiyabheka kwangabefundisi. Basuka bamphikelela khona lelo damu. Baqala ukufuna incwadi lapha yana emaJalimane. Afike le amaJalimane amtshela ukuthi cha umuya lapha thina sinalo icala. Uzobuyele wena njengoba sekuxoxela ukuthi lapha lela damu linomngozi. Abazi bakhuluma nomnikazi wamadamu, umnikazi womhlaba nezulu. Yathi mayifika inkosi yamaNazaretha ipheleze labo befundisi nabo belandela ngemuva bayobuka ukuthi inkosi ngempela iyokwenza nedamini elingozi kangaka. Bathi babefika khona abantwana benkosi yafika inkosi yamaNazaretha yama yabheka enhla nasezantsi leli damu yasisiqoda ngqo yasingena. Bavala amehlo bonke abantwana benkosi yaseNazaretha ukuthi bazothi mabebuka lapho kuvela ibheji igazi njengoba ukuze livale lelo damu lelo ke kwalo inkunzi zahlehlela lapho ke babona ibheji igazi ayiphindanga zatholakala. Yangena inkosi yamaNazaretha yathi mayifika phakathi kwalo idamu bayibona isithela phansi ngokhakhayi yacwila. Babheka ukuthi ibheji igazi lutho ibheji igazi abantwana benkosi. Kwathi emva kwesikhathi eside balindile abantwana benkosi abahamba nenkosi yamaNazaretha bedumela ukuthi uJehova wabo ngenzeke uyabalahlekela la edamini ngoba ukholo kubuye kwencane kithi sikashi ngabantu basemhlabeni. uNkulunkulu mangangena nje edamini esithele noma engene olwandle esithele phansi siyokhothi uNkulunkulu. Yathi mangabe iphansi inkosi yamaNazaretha emva kwesikhathi eside isithele phansi bayibona iqubuka inkosi yamaNazaretha iyona yaphuma phansi siphuma nobhoko isiliphethe ubhoko yasondela nawo lo kuba emakholweni ayemlinde ngaphandle komfula
yathi mayifika ngaphandle yafika athi cha abantu abami yithi thina boshembe esasibekela ulubhoko lapha sasinomose safika salibeka lapha edamini kwaqubuka sifihla ngakho lo obulala inkomo obulala imbuzi nobulala abantu iphoyisa abantu abami esalibeka sidabula umhlaba nomose sathi akagade lolubhoko ayibonga Nkosi yesithi Nkosi cha ke ngisho amaJalimane sebalivula manje igate lapha abantu bawusebenzisa umfula ayisekho into ezokwenzeka ngoba thina boshembe sasazi ukuthi ngalesi sikhathi siyoqhamuka sifike sikhiphe lolubhoko ayibonga Nkosi kaNazaretha indaba enjalo abantwana benkosi ofanele sizazi indaba enjalo efanele iphile ngaso sonke isikhathi emqondweni wethu nasemzweni yethu izingene lezi ndaba singabuswa indaba semhlabeni bantwana benkosi engeke zize zisifikise ndawo ngiyafisa bositalo bami isupport kakhulukazi bazali before ngihlale phansi lapho lokho ngiyakuthinta nje ngoba ngumntwana obekiwe kwathiwa ngibheka abantwana bengifisa kubazali ukuthi sibhekisise kahle lento yabantwana ukuthi ijule kangakanani into ithi mangabe ukhula iminyaka yakhe iqhubeka yaphambili kusho ukuthi insuku zakho zokuhamba emhlabeni siseduze ukuthi zifike uma ngabe siyohlule ukuthi sisebenze umsebenzi omkhulu wokuthi sikhulise abantwana ngokwenkolo uyothi ushembe sesingale kwenza isesondeza ikhaya imkhubo yomenzakala ekhaya uyothini ngayo angifisa ukuthinta indaba kaMkhokheli eyamehlela ngelinye ilanga ehambile emhlabeni wathi ehambile isishayini esincane wasushembe emkhombisa semazulwini ikhaya ukuthi wenzakala ekhaya wathola ukuthi abantwana bonke kade bekhona abangamakhosazane njalo njalo sebafaka amabhloba ngamantombazane ekhaya walahlwa umgcojo kaNkulunkulu ngenxa yabantu abasele emakhaya bangakhuliswanga kahle ngokwenkolo siyayicela isupport kubazali ukuthi niselekelele singabaholi benabasha emathempeleni ukuze inkolo ikhule ngale ayibonga Nkosi inkolo sifisa ikhule nje iyokhulela ngisho nasekhaya ngisho nakwenzayo yokusebenzela ngoba sinenkinga yamakhosazana afaka amabhluko kuleli sonto labantwana nje bayahamba abantwana benkosi baye emavasithi abanye babo bakhona khona emavasithi kodwa bafaka amabhluko bayigala ubuze babo ngamabhluko kodwa banenkonzo le imali zamabhluko ezogqoka lesingane azitholi imali emsebenzini abayisebenza kodwa abazali abakhipha leyo mali leyo banikeza izingane ukuthi noma bathengele izingane amabhluko isono silotshwa phekwa bani silotshwa phekwa umzali isono ngoba uye othengele ingane into engalungile siyafisa abantwana benkosi ukuthi insizwa zonke sixhumane nabaphathi bafowethu sijoyine ama-practice ngoba izinga lensango nezinga lama-drugs linyukile ingane zamaNazaretha ziningi ingane ehlukile abantwana benkosi yini na sithi sinabaholi sikhuluma umthetho ey'nganeni ukuthi ingane ayiguquke zibuswe izikashembe uthatha umzali nekhaya ushaya uyaphozisa umzali ifike ingane ikhuluma umthetho ukuthi ade ethi usihlale ethi usihlale ethi oho anisiyeka lapho usitalobeni bahlezi bakhuluma njalo kodwa egcineni thina sakha ifa langunaphakade ey'nganeni siyacela abantwana benkosi ukuthi izikashembe siliphathe ngobunono nangothando siyekeleni bafethu ukutshengisa izinto ezingavumeleki ukuthi kumele ngabe siyayitshengisa kuney'ndaba zesonto